ngithesi zothandazela ini ama-artist wonke sowathandazela abantu uma bebabuka ama-artist babona ngathi banemali. Yes, they do have money, but now abasurvive. Fanele leyo nto ubuhlungu elibizwa kunina nababuzwa ngoba ama-artist bukhulu ngoba bane-pride. Kufanele phela babe ne-pride. Ukhethe lezi maye ngahlupheka manje angabi nemali endlini angeke akwazi ukuphuma ayocela kubantu ngoba amanzi angathi kunjani unemali kanti alana lutho. Angithi namhlanje sizokhulekela bona, but before sibaxhase ngifuna babe creative. Ngifuna ukubona ukuthi indlala ngempela iyabenza yini bakwazi ucreate into manje. Ngifuna ba-create ingoma about lento abayenza freeway. Abashayo babaleka angithi ngifuna ba-create ingoma ukuthi sabaleka. Create ingoma manje lizoyicula manje ezothi nina nibalekile baleka nabaleka ngenikreti. Gileswile ikusu lefusi Oh,